yabo uzwe egazini ukuthi engathi ulele nomuntu wesilisa yabo. Engathi ulele nomuntu wesilisa nje. Yeah. Hey lento ingithuse ngithi hayi kwenzeka kanjani? Lento eyenzekalayo. Hayi ngimfonela umngane wami ngimthetha hey mngane wami kwenzeka kanje ngathi hayi ayikho lonto. Amampungi lawo. Hayi iqhubeke lento insuku lokho yenzeka. Kwesinye isikhathi ngithi ngiyavuka ekseni. Ngivuke ngizizwe ukuthi hayi kade ngilele nomuntu wesilisa ke namhlanje. Abe. Kodwa manje angimboni lo muntu. Kodwa ngiyamuzwa mayengena. Ngiyamuzwa mayengena ukuthi hayi khona umuntu okhona la endlini. Nasebusuku mase ngilele ngiyeza hayi ngilele nje ngikhululekile. Hayi lento lokho ibhizi ke manje ibhizi nami from last year kuze kube yimanje. Ninabekweshana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva ninabendlondle noPhaphekande enhlana sezansi kuyifundazwe zonke khona eNingizimu Afrika. Siyabengelela ngandla kodwa siyathobeka sithemba ukuthi abantu ke bonke baphilile yonke into ihamba kahle. Igama lami nguKing Sicaka ngokalo uqala eBlack Life TV. Asingene straight odabeni siza ukuthi osivakashele namhlanje uzokhuluma ngani sis sawubona. Yebo sawubona bhuti njani? Siyaphila babona. Ngane yakwethu sikhona thina. Yebo. Sidlala inkinga nje. Efika nani ubani usisi mhlawumbe angancane usichazela from isitolo sakhe eqaleni kuze kufikela sekunenkinga khona. Okay ke ngizocela unipha nje igama lami endaweni yakaceza esuka khona. Alright. Ngifunde khona futhi kaceza la ngifunde khona. Ngaze ngayoqeda ngafika grade 12. Ngize lana mfowethu ngize nginenkinga la. Ngizocela usizo. Mangase kube khona ongasangisiza. Oh yeah. So ekhaya lami kuyaceza nje bakuyaceza nje ekhaya lami bengihlala ekhaya. Ngihlala ekhaya bengidayisa. Mangidayisa ngidayisa ngeimpahla uma ngabe nje kuyinsuku zeimpesheni. Nje bade izalwazi zihola ekhungweni bengihamba ngiyodayisa ngidayise ngeimpahla. Ekudayiseni kwami ngeimpahla. Kuthe ekuhambeni kwesikhathi ngabona ukuthi imali iza kancane. Mangibheka nesimo sasekhaya ngabona ukuthi imali iza kancane ngabe sengithi hayi ake ngishintshe umoya ake ngishone ngala ngaseThekwini ngiyozama ukuthola khona impilwane engconywana kunale engiyitholayo mhlambe imali izoza ngokusheshsha ngikwazi ukukhava lapha nalapha ekhaya. Ekufikeni kwami ke ngifikile la eThekwini ngaqasha la ngiqashe khona ngithole indawo eMlazi. Mangithola indawo eMlazi kusho ukuthi ngabe sengiza ke edrobheni ke ngazofuna umsebenzi. Ngawuthola umsebenzi kulezi izitolo lezi ezidayisa ingubo. La simemeza khona sithi ngena nazi ingubo. Oh yeah. Ngasebenza ke lapha hayi ngasebenza ngiloyo ngiwathola lawo masentshana amancane. Ekwatholeni amasenti amancane ngabe sengithi futhi othe ngilokhuze ngizama ukuwabhalansisa lamasente ukuze ngizokwazi phela ngikhave ekhaya ngoba ngiyarenta ngala fanele ngithenge nokudla nangale ekhaya fanele ngiphose futhi kanti le mali yaseyitolo incane. Sure. Bengilokhu ngibhizi ke ngizama ngamalotho ngiphathela ngithikela inamba zamalotho. Ngithatha amashansi phela nami ngenzela ukuthi ngandise yabo. Ngandise hayi ke ngalokho ngiqhubeka ke ngizama ngikuthola okuncane okwesikhathi kubuye ekucwile ngikuthola okuncane kubuye ekucwile ngesinye isikhathi yabo. Ngaze ngatholana nomunye usisi lo sisi lo shuthi ngasikhathi ngifike eMlazi ngafike ngajwayelana naye yabo. Waba umngani wami nje saba close naye nje sazwana nje yabo. Uyangibuza ngelinye ilanga uthi hayi mngani wami indaba onhlezi uphethe nemfumba yamaphepha ayilotho indaba bese ngimchazela ke isimo sami ukuthi hayi isimo sami kanje. So nami ngizama ukuthi ngiphakamisa impilo yabo. Wabe sethe nayi ake sambe ngelinye ilanga uyena kubejwayele eSuperbet nako play ahambe kayodlala inamba yabo abheje ngeinamba yabo nje ayidlalela namabhola lawo bewabhejela. Hayi ke nami wangifaka ke nami ngagcina sengingena ke. Hayi sadlala saqhubeka sithole okuncane sibuye singatholi sibuye singatholi. Hayi masibona ukuthi hayi ngeke le mali esithola incane esiwinayo lapha. Wabe sethi hayi ngelilanga wathi hayi ngelilanga sike sihambe siye ekhasini. Sahamba ke saya ekhasini ngelilanga. Sahamba futhi kwakuyisebusuku. Wathi ngoba kudlaleka kahle ebusuku. Oh yeah. Yeah, sahamba ke saya ekhasini okusebusuku safika sadlala. Sadliwa. Ngayikhalela imali yami. Ngoba phela nginayo bengithi ngiyoyandisa mfisane yacwila.
Hayi ngayikhalela imali yami. Hayi sabuya saphindela endlini. Hayi ngakusasa futhi saphinda sasebenza. Kwadlula usuku olulodwa saphindela futhi ekhasini. Sathi masiphindela futhi ekhasini hayi safika futhi sadliwa. Hayi ngathi mina mfethu ngeke ngiyayiyeka lento. Engibuyisele emuva. Ngathi bekungcono kwazona izinamba lezi ngoba kukhona besikucosha. Lapha yebo. Lapha yana asibuyi nalutho. Lokho esikuphethe siyokushiya, yabo. Wathi nayi asinyamezele. Hayi nangempela. Saphindela osukwini lesithathu. Hayi lapho osukwini lesithathu hayi. Hayi safika sajabula. Zampombe. Hayi safike sajabula sayithola. Sayithola imali esayithola lapha ngoba sasidlala sobabili. Imali esayithola lapha sayithola 150,000. Hayi nami ngaba nesibindi. Hayi akufananga futhi akufananga. Nami ngaba nesibindi ngabona ukuthi hayi na impilo iyashintsha manje. Yabo ngiyaphuma kulolu sizi engibhekene nalo hayi. Sathola 150,000 sahlukaniselana naye. Masihlukaniselana ngayithatha mina enye ngayiphosela ekhaya. Kufanele ngirentile la ngihleli khona, kufanele ngithenga ukudla la ngikhona, kufanele ngiphosele ekhaya ngaphosela nasekhaya. Kwathi ke lenye esalayo sayithatha futhi saphindela ekhasini futhi sitshela ukuthi siyolanda enkulu kunale. Yafuna yafika yacwila. Hawu. Yathi mayicwila. Hayi ngabuya ngathi yabona akayikho ke lento esiyenzayo thina. Hayi wathi hayi bekezela ngithi ubonile na last time hayi saqhubeka. Salokhu siqhubeka siyacosha ngelanga sicosha ngelanga siyacosha ngelanga sicosha. Kwathi kusuka kwakuthi nya. Sure. Saphosa nje kwakuphela. Hayi umngane wami wathi ngelanga wabe seyangitshela ukuthi hayi ngeke. Mngane wami mina nje kade lokhu ngibona nje ngilokhu ngidlala izinamba. Khona la ngaya khona umuntu owangisizayo. Angazi noma wena ungakwazi ukuya kuyena. Habe. Angazi noma ungakwazi ukuya. Yebo kushuthi ke naye kwakuyimfihlo yakhe. Wathi kodwa ngiyakuhlebela ngicela ungisize ungatsheli umuntu. Oh yeah. Ngoba phela naye uyena wayebuya ngibooste ngesinye isikhathi yabo. Wathi ungatsheli umuntu ngathi mina mngane wami as long mangizokwazi ukuthi ngithola imali ngiphile. Ngoba nasekhaya phela bayabuza ukuthi hawu wena uyathi uyasebenza eThekwini kodwa manje imali asiboni. Hayi umngane wami ngavuma ke umngane wami hayi sahamba ke nomngane wami. Saya ke kulomuntu. Hayi lo muntu wafika ke lapha wangichaza kusisi lona ukuthi ngubani ngizofuna ini kanjani. Wabe sethi ke lo muntu esasiye kuyena ke uzongicapha. Owacala wathi uzongigqumisa. Wangigqumisa. Wathi maseqeda ukugquma wabe seyangicapha. Kwabe sekuba khona izinto anginika zona. Wathi ngizofike ngiyishisa. Yabo. Wanginika nokunye okuphalaza hayi ke. Nangempela ngayithatha lezi zinto ngahamba ngaye endlini mangifika endlini ngenza njengoba eshilo. Ngalala. Usuku lokuqala ngasikhathi kade ngibuya khona. Osukwini lesibili ngaphinda futhi ngashunqisa phela ngoba wayethe ngithatha ngishunqise for 3 days. Ngashunqisa futhi ayi osukwini lesibili angilalanga ebusuku. Umzimba wabesana waluma umzimba ngaze ngakhumula ngalahla lapha. Ngathi ngithi ngiyambatha hayi ngeke ngeze ukuthi hayi ngeke ngiyafa. Ngavuka. Ngathi kwenzekalani kumina? Ngamfonela umngane wami, hayibo mngane wami, nginenkinga la. Ngenze nje badesho lo baba namhlanje. Izolo ngenzile kwa right. Namhlanje mangithi ngiyenza ngiyafa ukulunywa emzimbeni. Wathi umngane wami hayi akukho lutho sisikhululeka. Into vele nakumina yenzeka. Kushuthi ukuqala kokungena kwalezi zinto akunikeze zona, yabo. Hayi ngaqhubeka, ngalala. Ngilele kodwa hayi ukuthi ngilele ngoba angilele. Ngiyasha mina ilokulunywa emzimbeni. Hayi ke ngalala usukwini lesithathu ngaphinda futhi ngayenza lento. Aphinda futhi ngalunywa futhi. Ngamtshela. Hayi umngane wami ngibeka nje umoya phansi. Ubeka umoya phansi nje uthi hayi khululeka mngane wami nakumina kwaba nje. Sekuzolunga ke manje. Angithi vele sokusuku lokugcina sekuzolunga ithi mina hayi sekolokugcina. Athi hayi inyamezelo lokugcina. Hayi zinglume lezi zinto osukwini lesi4. Hayi ziyaqhubeka ke manje lezi zinto ziyangiluma ke manje ebusuku nje angilali mina ngilunywa umzimba. Seyiphelile izinsuku ezintathu futhi. Sekusuku lesi4 lolu. Hayi, okay. Ngiyaqhubeka. Ngiyalunywa emzimbeni. Mangithi ngiyamthola umngane wami, hayi umngane wami ubeka umoya phansi. Ungibisa isibindi nje uthi nakuyena kwaba nje. Hayi ngiqhubeke lento ingilume. Mangithi ngiyambuka umngane wami akanalutho. Hayi iyangiluma lento. Kwaze kwaqhubeka izinsuku, makuqhubeka izinsuku. Hayi yashintsha into. Yathi mayishintsha into ebusuku mangilala.
ngizwe ukuthi khona into engenayo la endlini noma ngithi umuntu ongenayo la endlini. Kodwa manje lo muntu angimboni mayengena. Kodwa ngiyeza ukuthi khona umuntu ongenayo. Kuyezwakala khona komuntu ongenayo. Kuyazwakala ukuthi khona umuntu ongenayo. Hayi mayengena lo muntu ngingamboni manje ngiyabheka akho umuntu la. Hayi ebusuku ngayi ngilala. Mangilala ebusuku yabo uzwe egazini ukuthi engathi ulele nomuntu wesilisa yabo. Engathi ulele nomuntu wesilisa nje. Yeah. Hey lento ingithuse ngithi hayi kwenzeka kanjani lento eyenzekalayo. Hayi ngimfonela umngane wami ngimtshela hayi mngane wami kwenzeka kanje kanje ngathi hayi ayikho lonto amampungi lawo. Hayi iqhubeke lento insuku lokho yenzeka kwesinye isikhathi ngithi ngiyavuka ekseni ngivuke ngizizwe ukuthi hayi kade ngilele nomuntu wesilisa ke namhlanje. Abe. Kodwa manje angimboni lo muntu kodwa ngiyamuzwa mayengena. Ngiyamuzwa mayengena ukuthi hayi khona umuntu okhona la endlini. Nasebusuku mase ngilele ngiyeza hayi ngilele nje ngikhululekile. Hayi lento lokho ibhizi ke manje ibhizi nami from last year kuze kube imanje. Njengoba sengithi hayi ake ngithathe amanyathelo ngifuna usizo mhlawumbe ngingalithola usizo ngoba even noma bekuthiwa ngivakashile iyafika lento ebusuku. Iyafika noma ngabe kuthiwa ngihleli nabantu mhlawumbe siyayijabulela nje mhlawumbe sigcine sesizumekile. Mina ke ngumuntu oyijabulelayo ke. Ngeke ngize ngibalule yebo. Ngumuntu obuya ayibhukudele esuku swimming pool. Yebo, ngumuntu obuya ayibhukudele kuma swimming pool. Yebo hayi. Ngiyomeka. Hayi. Noma bekuthiwa sengizumekile, ngithuka kwesinye isikhathi mhlawumbe sengikhumulile as like umuntu oserumini yakhe nomuntu wakhe okhululekile. Uthi ukuthi abantu sebeyathuka bathi hawu kwenzekalani lona manje wakhumula manje wasalaze manje kwenzekalani abanye bazi bayitshela ukuthi mhlawumbe sengiyagula ngekhanda kanti cha angiguli ngekhanda. Yile nkinga engibhekene nayo. Baze banotshwala beyakuhlula. Abanye bazi basho njalo bathi hayi kushuthi utshwala behlela ngezansi kanti akusibona utshwala. Yabo. Isimo engibhekene naso. Kahle kahle uma ngithi ngiyabheka mina ngiyabona ukuthi umngane wami njengoba wayengisa lapha shuthi kahle kahle wayethatha isithwalo kodwa manje lesi sithwalo asingisebenzelanga mina. Akufihlele ukuthi isithwalo wenza ngathi into elula nje. Yebo yena wenze ngathi usizo nje olusizanayo nje olujwayelekile yabo. Azange angitshela ukuthi isithwalo. Manje lento iyangihlukumeza lento. Iyangihlukumeza kwangempela. Manje ingakho sengithi ake ngicela usizo ongasangisiza inkosi yami ngicela ngisize. So now njengoba isimo sicaca ukuthi asisahambi neze kahle abantu ke laba baseduze kwakho ingane lezo wenza la yona nani kumi kanjani? Hey kuyabheda futhi. Kuyabheda ngoba even nasekhaya uqobo akusekuhle. Akusekuhle ekhaya ngoba njengoba ngingasatholi lutho ngingasasebenzi ngingasekho lutho njena nalesimo engibhekene naso siyangixabanisa nomndeni siyangixabanisa nabantu. Ekhaya nakhona abazi ukuthi kwenzakalana ubabikile kodwa bayezwa ngegameko zakho ukuthi uyakhumula wena eThekwini. Bayezwa kodwa ngikaze ngibatshele ngoba ngiyasaba. Yebo. Ngiyasaba. Wengane zakuthi angazi ukuthi manje ithamunda nibona kanjani kodwa ke mina ngigawuleza phela la ngoba okwami ukuthi ngilethe umuntu ayikhulumele bese niyaphawula ngoba ngabona uma ngifaka imbono yami kakhulu ngicina nithi yimi inyanga kanti angisiyona inyanga ngisuke ngilalela ngiyipresenta nje ukuzwa ukuthi abantu bathini. Ake ngizolakho udaba ukuthi lithini nangusisekhaya lethi cha into ahlahlwa umngane ethi abayifake ukuze bagembule umgembulo ohamba phambili iyamhlupha manje uthuke segumula nje mayisedla amankwebevu akazi kwenzakalani nendoda akalala naye angayazi zonke lezo zinto so ufuna usizo lokukhishwa lezi zinto sithe masikhuluma nayo ukuveza ke amagama abantu aseke abahamba bezama ukuyikhipha lento kodwa ke lutho useyacela ke manje ukuthi niuhlabeni ulawule uzazokwazi ukusizakala igama lami ke ngisicaka ngaluqa impande zama-Afrika lezi nisale kahle.